Tungwa amahle nina bakamzilikazi kaMashobana isinindolo sinsizwa wasembozile kwemboza amahlathi amnyama kithi engome ikhebezane elimenge nqaba kaBheje kwandindi inqala khethelwa zimpisi isinambathi esixaxapha senyele manyandane usipapha Shomo singumquba kubo kwasokhumalo unkomo zengome zacusha ngentuba ekanti intuba inqaba yembube zayo zawuphungiza iziba zesikhwebezi ekanti ezesikhwebezi ngezikadonda kweziziba injumbane eyadlusela lencwala yabhasela ngabasondezeli kwentaba zinduna isingo eyasha uphawu kwezikazo ngendaba ngobulishaye kunyamazana ingwane inkosi yakithi endinaneni leyo inkosi umzilikazi kaMashobana ngisemantungweni namhlanje ngizochaza ngonongila wakwamabaso nina beqhawe iqhawe leyingonyama zakwaZulu nina beqhawe unongila wakithi kwamabaso wayebuthelwe ebuthweni intontela ebuthwa inkosi usenza ngakhona waba yinhloli kusukela ngesikhathi sayo inkosi usenza ngakhona kwaze kwaba isikhathi sokubusa kwesilo sakithi ondini isilo ucetshwayo kaMpande wayeyinhloli ke unongila nabeqhawe buthelwe kwintontela intontela kwakukhona kuyo nondlela kaSompisi owayengundunankulu kaZulu ngesikhathi sokubusa kwesilo uDingane nina beqhawe nina bezulu eliphezulu waba inhloli ke unongila uma ngikhuluma ngenhloli nabeqhawe ngikhuluma ngesipayi leyinsizwa lezi endulo ezayithunywa inkosi esuka ibusa iyithume ezweni lesitha ukuba ziyobheka ziyohlola isimo sesitha nina beqhawe ukuthi kumi kanjani bese ke ibuya ke zizobika enkosini yazo zithi cha nkosi kunjena nina bezulu eliphezulu inhloli ke lezo nina bezulu eliphezulu wayeinhloli ke naye unongila wakithi kwamabaso kusukela ngesikhathi senkosi usenza ngakhona wedlulela nasesilweni uShaka isilo sakithi kwaDukuza wasebenza naso kahle kakhulu isilo sakithi kwaDukuza indaba yonakala ngenkathi sekubusa isilo sakithi eMgungundlovu esasesiqaleke umkhankaso waso wokusoconga bonke abantu ababesondelene kakhulu nelembe isilo uShaka naye ke unongila wayesohlwini lokusocongwa wabona kukuhle kuba abaleke asingise amabombo eKapa nina beqhawe kwela kwaXhosa kwelikazanzolo wafike ke wayohlala khona waze wabuya sekukhothame isilo sakithi eMgungundlovu sekubusa isilo uMpande waqhubeka ke futhi nesilo uMpande isilo sakithi kwaNodwengu waqhubeka futhi nasesilweni ucetshwayo nabeqhawe nina bezulu eliphezulu wabamba iqhaza nabeqhawe nasempini yasesandlwana waba inhloli wayesenkanise lapha eGingindlovu nina beqhawe eNyezane ngaphesheya komfula iNyezane okuyilapho ithuna lakhe likhona nina beqhawe ize wayesekhulile kodwa likhona iqhaza alibamba nina beqhawe empini yasesandlwane ngaphambi kokuba ilwe impi yasesandlwane nguyena owayehola inhloli zakwaZulu nina beqhawe unongila wakwamabaso nina bezulu eliphezulu wagcina ke eshonile unongila ngaso isikhathi sokubusa kwesilo sakithi ondini wazala inkosana yakhe uJantshi okungiyena ke owakhuluma noJames Stewart umbhali womlungu owabhala incwadi uyena ke uJantshi owayekhuluma noJames Stewart exoxa ngomlando wakithi eMantungweni ukhona lapha emqulwini kaJames Stewart uJantshi ingxoxo yakhe ikhona emqulwini kaJames Stewart ake ngimeke lapho kade ngixoxa ke ngonongila noma ngilanda ke ngonongila wakithi kwamabaso ngoba iningi ke uma kuxoxwa ngamaqhawe asemantungweni iningi kelikhumbule umawela kuphela umzilikazi kuphela kanti cha ayemaningi amaqhawe kithi emantungweni babekhona nongila wayekhona umkhaliphi womkhwahla wayekhona uMahlangeni wakwaKhumalo imbonyi yesilo ucetshwayo babe baningi kithi emantungweni abantu ababamba iqhaza noma ngithi abavelela emlandweni wakwaZulu nina beqhawe baphile abesilo aphile amantungwa nina beqhawe niphile mantungwa niphile nina benqe lakithi kwasokhumalo elezwa ngomoya ukuthi kuyadliwa kwangenetsheni ubhacabhaca lwabentungwa inqume engigijima kweyikamavimbela uBheje lo inkosi yakithi etsheni nina beqhawe niphile nina bakadonda weziba
ukekela kaNgobe ongenalo ulaka emntwini, ulaka lwakhe uncintshana, usonana esingoni lutho. Okumhlambi ke inyamazana, inkosi yakithi ezizibeni leyo, inkosi uBheje. Niphile Mantungu.